Yebo, ingane zawethu impela sibona laphana kuMenzi umfo kaMabizela laphana ke emcimbini ke we-Mother of All Maskandi Festival nokubanjelwe ke eThekwini ke osukwini ke la izolo. Bafowethu impela phana baseligibele lolu daba. Ngicela bangiqale nginibingelele kuyona ke Mbosso City MTV. Ngithi nje masiqale ngenye channel ake wenze kulungile. Uciphize subscribe nayo notification bell. Khona uzothola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke ezitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela sibona laphana kuMenzi umfo kaMabizela laphana ke emcimbini ke we-Mother of All Maskandi Festival nokubanjelwe ke eThekwini ke osukwini ke la izolo. Bafowethu impela kuMenzi ke obesela laphana ke kunombolo 2 kona ke lo mncintiswano njengoba ke ekhale ke wemuka ke nemali elinganiselwa ku 70,000 rand. Hey bafowethu impela ke sokhumbula ukuthi wona ke lo mcimbi phana kuMenzi ke uke wadibana ke nengqinamba ke ezinzima njengoba ke ike wacabanga nokuthi ke impela ke awushenxele wona ke lo mncintiswano ke aphume kuwona. Bafowethu impela ke uMenzi wabe sebuyekeza ke isinqumo sakhe ke emva kokuba ke impela ke esethu soyibona ke abalandeli ke bebemvotela ukuthi hey weqhawe ngeke ke ungakulinge ke uhoxe khona ke lo mncintiswano ngoba thina ke impela ke sivivele ke ngayo ke i-airtime yethu ukuthi ke thina ke sokubeka phana ke ethubeni elihle kona ke lo mncintiswano. Hey bafowethu impela ke lezi ke kube izindaba ke ezinhle kakhulu kuyena kuMenzi umfo kaMabizela ke semuka ke nemali ke elinganisela ku 70,000 njengoba ke elele kuyena ke unumber 2 kona ke lo mncintiswano. Bafowethu impela ke zinjalo indaba ke bese niphathele zona kuyona ke Mbosso City MTV. Sithi nje thina ke ake sehle ngobonda idibane kuyona ivideo elandelayo.